ingakho ngisho ukuthi nje isikakhulukazi into engiyikhuluma la ngizama ukubonisa iy'ngane ey'khulayo ukuthi zibone ukuthi kule mpilo le uma ngabe ukhetha le mpilo uyimbela ithuna uphila. Uyayigqiba wena uphila. Vele sonke soshona emhlabeni kodwa ngendlela eyiyona uNkulunkulu asibekele yona. Uthi uhlangana nosisi lapho uhamba nengane yakhe bathi bebekade bekubuka. Uthi intshisekelo nayo kakhulu namhlanje ukukhuluma nabantu abasha ngaphambi kokuba sihlale odabeni. Yini osiphathele yona namhlanje indaba ezitha? Ngithi nje ngibingelele ey'nganeni nakoma bazi iy'ngane. Ngiyacela nje ukuthi ngiyitshele iy'ngane ey'khulayo ukuthi ayikho into ebheda. Ukuqala la ngitshela ngami mina uqobo lwami. Ngaqala ngokubhema ugwayi, ngikhwehlela kuba mnandi, ngibona kumnandi, ngibona ngi-enjoya. Ngibone ngazuthi ngaze kwazi kwamnandi. Ngize ngishane nomngane wami sithatha no-5. Asumana mayikhululeka. Yabo nje kusasa uzobe ungasakhwehleli masubhema. Nangempela ukulandela mangibhema ngisakhwehleli. Wayeseshuka isilayi. Awukho kudoti ofana njengesilayi nento ekuthiwa insangu. Insangu udoti. Ayikho nje into engifuna ukutshela yona ngane ey'khulayo emakhaya. Ungayibhemi insangu ungawubhemi ugwayi. Uyokusiza ukuthi ulalele umzali wakho. Into ekuthiwa umngane okubalulekile ayikho. Umngane akekho. Umngane ngiyakutshela into e-right ekubona ukhuliswa umndeni wakho all-right, abazali bakho aba-right bayakuthanda. Ayikho into oyicelayo ekhaya ungayitholi. Iplate, udla iplate elihle wena ekhaya, udla kahle, ugqoka kahle ekhaya, ufunde esikoleni esihle. Umngane wakho uma ucabanga uzoyithanda yini leyo nto? uNkulunkulu usidalile esinenhliziyo engafani, asibonani ngaphakathi kuthini. Engicabangela kona awuboni. Wena ubona into engitshela yona ngobuso bami ngihleka, kanti ngenhliziyo ngikhuluma okunye. Ukubhema kwakho insangu usuyimoshile impilo yakho. Sekuphelile ngawe. It's over. Usuka la ungenele ephareni ubheme iwunga. Konke la uhamba khona abantu abakuthandi. Akekho umuntu othanda umuntu obhema iwunga. Akekho umuntu othanda umuntu obhema ama-drugs. Ngoba abantu bazi ukuthi uyantshontsha, uzobantshontshela. Abantu bazi ukuthi wena, bazi ukuthi into ehlezi uyicabanga la kuwena emqondweni wakho yini? Imali ukuthi ubheme. So kubalulekile lokho engitshela kona ukuthi ulalela uma wakho, i-best friend yakho uma wakho. Ngoba uma wakho uqale waba ngangami. Uqalwa ngangawe, wakhula waba ngangami, wakhula waba umama. Okusho ukuthi udlule kuzo zonke lezi stage zethu. Konke akutshela kona uyakwazi. Okwenzekile wakubona, wafunda naye, wabona ukuthi kusasa ngizofundisa iy'ngane zami zingalenzi iphuthele ukuthi ngoba mhlawumbe iphuthele ukuthi walenza. Wabona ukuthi alikhulisi alifundisi. Ukulalela umzali kubalulekile. Ufunde isikole, uqede isikole, ube nokhiye wokuvula umuzi wakho, imoto yakho, wenze i-21st ekhaya. Ukhulule umzali wakho nobaba wakho ukuthi usungakwazi ukuthi wenze u1 no2 no3. Uma uzoyidecide wena ufuna ukuyiphatha ube ihlongandlebe. Yabo lo khuluma nani la ihlongandlebe elikhulu. Ihlongandlebe. Nginabazali, nginengane. Ayikho umzali wami into ebangangitsheli yona indlela bengithanda ngayo. Ubebona nginekusasa elihle eliqhakazile. Wayengazi ezala ukuthi uma wami uzala intombazane ezoba yilento engiyiyona namhlanje. Uma wayebona intombazane enhle ezofunda ikhule imjabulisi. Kodwa ngahluleka engitshela engena all over namaphoyisa esekhahlela igapha ezofuna mina. Kungekho la ngangifuni khona until lapho la ngikhona. Uhambe wazi walahlisa ula. Ngoba naye umuntu unenhliziyo. Ngoba nawe unenhliziyo. Ukubona abazali kubalulekile. Into ebalulekile ukufunda, qeda isikole, jabulisa umzali wakho, wenza okufanele ukwenze empilweni. Kubalulekile bafethu ukuthi sisandane nemindeni yethu, silayele imindeni yethu. Umngane isikhathi sokuthi manihleli nibonisana ngemfundo, nifunda. Umngane o-right ozofika kini
asifundani angathi hambani e-library kufanele ukugijimela abafana ngoba abafana labo abafana bazokwenza izinto zasemhlabeni ukhulelwe esikoleni ugqoke ishethi sithi qhu eshethini ubonakala ubuwena phambi kwezinye iy'ngane ubese uyasiyeka isikole ubususho amahloni ukuthi usukhulelwe kade utshelwe wahluleka ukulalela ave kubalulekile ukulalela. Enomfundo amazwi omzali uma usugaxela ususenkingeni iziphi izikhathi abuya ngazo kuwe njengoba usho manje ukuthi konke kwakusho umzali wakho usuyabona ukuthi wayezama ukukuvikela kuphi isiphi lesikhathi wena uthi mawuhleli kuvele kubuye yonke amazwi omzali wakho? Yabona njengoba umzali esuke ethi uyoyisola usuwedwe ebhoshi akadlali uqinisile and uyoyisola usuwedwe ebhoshi ngasiphi na isikhathi la sekwenzeka khona izinto empilweni ayekade ekutshela ngazo ekukhuza ngazo ekhaya usuyibona usukhetha ukuyiphatha ngithi usuyiphethe usuhlele manje uyadlwengulwa izolonto umuntu oqala nga omdingayo konke la uhamba khona ozongena khona u-under age dingala umzali wakho uma nkoya umzali awukho kudlula umzali usudlwenguliwe u-under age ayikho into ozoyikhuluma nawe esibhedlela e-police station enkantolo ayikho into ozoyikhuluma nawe ungaphansi kwesandla somzali. Uma wayengitshela kanje ethi wawubonakala Nomfundo ukuthi esediniwe njengomzali ethi ngabona amathumbu mina kanti ngenzani uNkulunkulu wami ukuthi uyangishaya uma ngishaza ngibeka idolo la inkingi athi ngizokudla kubuyisele eswini la waphuma khona angikhohlwa ngihamba into engenza ngitshela ukuthi into ekuthiwa umngane ayikho sengifunda ke eMandiyeni eThunagade Wentwezi ngihamba nengane zasekhaya khona izinga umdala nami kuthi usisiwa ngasekhaya ngiyaxolisa ukuthi ngikusho lokho kodwa naye noma ebona angikhulumi kabi ngikhuluma into eyenzeka naye ayazi enesikole esifunda kusona uma ngabe khona ibirthday yomuntu siphiwe chocolate ilephu nani sinesisile siphatha ingozi ukushintsha kobhaka asisagibeli into esesigibela isithi eza eThekwini la njengoba siza le eThekwini siyaphi sontshontshe ey'tolo siye ukufunda siye workshop angikhohlwa khona isitolo sochocolate kuthiwa uCardies ngifunda uStandard 5 lapho khona isitolo uCardies chocolate engazi ukuthi isitolo sey'ngubo chocolate indlela uchocolate bodwa khona uchocolate inhlobo ngey'nhlobo baphuma ojeli phakathi abaphuma uchocolate ongakawazi wawubona wawudla nawo sibantu nje chocolate sibe siphumelele uma ngifika ekhaya ngikhipha labo sweet ngibaphe bonke kodwa i-first born esekhaya ngincitshi aziswami ayikho inkinga wema kodwa ngithi uyovela ukuthi lo sweet lo ayikho iphatha everyday ekhipha ilephu ey'jule kanje zijulile le lephu uyayibona ilephu ey'julile lezi nangosuku olulandelayo ngosuku lesithathu ncwadi zesikole ezangena emgqomeni ubhaka wasa-ent isikhwama sesikole sabagxisha uchocolate sabagcwala iy'khwama sithe mase siphuma emnyango umngane wamadonse nento enopopayi enochocolate ayidonse la iphambi omnyango ikhali alamti wasibanganginaki mina athi uyaphuma uyabaleka bambambe ngiceka abeseshile ethi nango ngihamba naye sathathwa sahamba sofakwa erumini thizeni
zavula ikhwama zasesho. Hey kwabiza imendlela yesitolo, simendlela yesitolo, no wakuzona iy'ngane lezi. Beniyovula isitolo, beniyowenzani, benithunywa ubani, ubani nithumayo ukuthi nizotshontsha chocolate la. Ayikho ingane entshontsha chocolate abangaka. Laba abesakushopha, abesitolo thizeni, khona into enithumile, asithunywe umuntu, abethu. Sathathwa-ke savalelwa, sayiswa ekithini esi-Alswati. Kudingakala ini-ke manje? Umzali. Uyayazi inamba yamawakhe, angiyazi inamba yama. Uphuma phandle ngaphathisana somzali, mese u-athenda enkantolo ngasasa. Yena wafonela kubo bafike bazomlanda. Mina ngalala kwaze kwasa. Ekithini ngimncane ngifunda u5. Uma esangene ngihambe ngesikoleni uze kuyasa ngakusasa ekhaya. Wahamba yena wayosho ekhaya ukuthi hayi besiboshwe sinofundo. Mina manje sinoma siyalungisa senkantolo. Unomfundo somfica enkantolo. Unganguma wahlala ngisho ngishabe nomkhulu. Azange ngishaye uma lapho. Wahlala ngisho ngishaye. Wayekhala mina ngembezi. Njengomzali. Uyabona ijele ubuke waliqala. Walingena. Kuba ngixoxelisela abantu ababodwa. Since from there ukulanda ekuhambeni kwami iy'ndlela zami ngize ngiba ngisho ngigcine sengifinyelele kule mpilo. Siyaskima nabangani lana sihleli senze into zethu. Hluthi kuxabane khona umngani wami sabangani sibawu4 la. Umngani wami axabane nentombazane. Angithi nami ngifuna ukubona ukuthi nami ngikhona. Ngoba phela bona ngibaficile la. Bayazi ukuthi bayagwazana. Imesi bahlezi imesi beyiphethe. Awu kwabe mina athi qaqanti ntombazane ngibuza usini inkinga ufunana nomngani nami uba wena. Izinto usenzeni sezwe la. Usenzeni sezwe wena la eThekwini. Usithatha kanjani usithatha nje. Sala lentombazane bathi abangakuyena bamphosela ummesi. Azange akwazi ukuthi awubambe yena. Ngawubamba mina. Ngenxa yokuthi ukugwaza-ke nakho uyafunda unendlela zokugwaza umuntu. Awuveli uthatha ummese nje umuntu umgwazi nje kuxini. Uzobulala. Unendlela yokumgwaza umuntu yokumcheckisa. Unendlela ukuthi uyamkwepha. Unendlela ukuthi uyamthusa umuntu. Ayithi uyamgwaza nje umgwaza ummese uphendulile. Uma womisa sesidunweni. Unendlela yokumgwaza umuntu ukuthi uyamcisha vele. Uqondile vele ukuthi uyamcisha. Angazi lutho. Yayikwazi intombazana yahamba e-Edington. Yaqhuma leli pipe lelala. Lokumoma igazi la ngaphakathi. Wathi mayiseqa esibhedlela nalelo nalesi sigubhu lesisithulula igazi. Abangani bakhe bamtshela ukuthi vula itsala uyadlala lo. Vula itsala umgcwalisele. Ha ukulimaza kanje. Yazi ucishe washona. Sasihleli kumnandi la yonke into. Amaphoyisa aqhamuka as usual. Asibaleki phela ngoba azitshela ukuthi uyabona yonto. Sasithi tse imoto amaphoyisa ecela kwami ngicengce. Hayibo bangani babona ngifaka ngemuva emotweni bathi mabese bangani wami nangu lo ngaphambili. Ngahamba ngohlala unyaka no6 months ejele. Ngi-assault and GBH. Assault and GBH. Nasejele akudlala. Ngiyaqala ngawo bosh nje ngize ngifike weziviki.
Laso ezivizo fixa abakhona banayinhliziyo. Banayinhliziyo osisi abayiboshelwe laphaya. Ngiyeke ubatshela ukuthi wena ngokungena ngi-assault GBH wasibatshela uboshiwe wena. Khona esitokisini ungakagwetshwa nje. Uzoke nje uqhumiswe ngempama ukuthi nje uyakhala. Futhi umkhathakhatha. Ufice izisha zabantombazana. Uqhumiswe ngempama nje ukuthi uyakhala. Asijwayeli kabi. Yini? Ukwenza kahle indaba ubungazi ukuthi into yenzayo izokulidela lapha. Yonke into yenzayo ke inomphumela wayo. Njengoba uza kuthiwa mawutshala uyavuna. Hey. Utshalile wavuna. Manje ukuphi kokunzima. Wasukuba kuhlukana indlela ukuthi manje asisakwazi ukuphumula inyembe zakho. Hayi kahle wena sinenkinga kabi thina. Sinenkinga enkulu kabi. Mawuthanda futhi amotshela uma wakho. Basho warada babasikadile ejele. So umtshela uma wakho mawuthanda asinandaba. Sokubhanqa naye sini. Hey. Wayena uyazi. Asijwayelwa kabi sini. Kusho izisha zamantombazana. Imkhathakhathi into eyishanga amameta ngampela. Into icala inalo imetha. Hey. Sikhuluma ngokubulala la. Manje sicela ukuthi wena sakwazi umuntu wacishe. Awuboni ngani ukuthi wena uyajwayela. Wena kahle wena ojwayelayo. Hayi nje ojwayelayo wena. Kahle osijwayela kabi wena. Sina sikhuluma ngama ungenzi into ngathi uyacabanga enza mawenza athi uthi wenzile. Ngoba isigcino uzogcinela la. Ngoisigcino la. Uyacabanga manje ungenela ushidi bezosikhalela. Hey. Uyasuke nje sihlele la uzopholisa. Uzobuyisa icubu. Sijwayela kabi. Hayi. Uzobuyisa umzimba usukhathela umzimba eminyango khahlakile uzosiqedela relation yethu la ejele. So manje kuthiwa kukhona nezinto ekuthiwa usikhondayo bani. Awusixoxele nje ngesystem yangaphakathi ufika ugcina usujwayele nawe ugcina usubona hayi kusekhaya. Uyafika ejele uqala uyiphatha kahle uthula uyabona into ulandele khona bazoza kuwena wakusho kuthiwa ngebe kuthande bonke ngeke bonke uma wena imali. Khona uzozwana nabo osi uyabona abanye bayakushela yebo. Uyibuze yebo. Uyabona abanye bayajola. Uyakubona lokho amehla ukuthi bayajula labayana. Uzogcina ubuza nami sayibo. Bayajula labayana. Shwe abayutshese hayibona nami bayibona ngineseleni yami hayibo. Yadana. Awuyadla azoyibona iseleni yami. Ukuthi ejele kwama section. Khona ejuvenile ngale ube khona iMasgrave ube khona eMorningside. Yeah. Why behlukaniswa kanje? Ngathi wahlukanisa nje kuthiwa ijuvenile ingane. Yeah. eMorningside ilabo sisi nje abawohlama abarise. eMasgrave mkhathakhatha. eMasgrave mkhathakhatha. Alifaka ibuya nawe uyazwa nje. Ngisho abantu ejele ezobala lapha ngena uyabona inhliziyo iqala ukujika nje ezongena lapha. Ngoba uyazi lapha yahlangene khona abacorrupt abahlongande bangampela. Hey. Ingane engalaleli. Ngisho clean ijele. Hlezi abantu hlezi nje up and down nabo. Yilabo bangale. Hayi bakutsheleke usakhululeka mfethu. Nawe khululeka usenjani boy? Uzoyithola itheleni yakho yabona into unale visit. Bese ngiyasaba ufonela ekhaya bafese ngisaba ufonela uma angazi nomqala ukuthi awukhohlwa futhi walibele ufonela olento ikhona ingazomala ningane right mfethu. Ingane nama visit. Ufuna uvuke intombi ke right now. Ene visit ingane ngene visit layo uyazi ukuthi umhlophe. Uyazi ukuthi la uyaphema ugwayi ngoba phela akubhenye lapha nesidayisela igwethu. Sehlisa ikage. Yabona into mhlawumbe simemeze sisho ukuthi sinane basho sibadinga imboza wodayi ebhenya ngaphakathi
yabo le sokhushulelwa imboza siyasehlisa into ey'khala kahle yabo lona. Abasazazi laba izinto ey'-right bagwetshiwe izinto nje zaseminyaka ey'-right abasazazi nje into ezenzakalayo neminyango abasazazi yabo nje ukuthi kugqokwane eminyango kwenziwani iwashi elifakwayo yini amanzi agqokwayo yini abakwazi abazi yabo babona ngoba bebona ngazi yabo isinto yabona hawu bafethu ke khona onani liwashela ukuthi bafethu hawu iminyango ichase kumnandi weminyango senigqoma washa nje seniqhayibo yabo lonto okusho ukuthi ngize ngabe mina kahle kahle umuntu iphoyisa elalisusa la SR lisisewesivile uGumbi igama lalo manje sinenkolelo yokuthi thina uma ngabe sikumemeza ejele eParishini uzongena and uzongena awunamanga and uzongena ngempela yikho kuthoma uphume nesitsha sakho and uzongena ngempela futhi mina bengithanda ukuthi ngithi mina Gumbi ngiyacela Gumbi ukuthi uma ngabe usuza ngapha eWestville udlule lapha eDalton ungithathele uTrace uLeonard ungidlulele eMaskane ungithathele uMbali ngibabale futhi ngize ngicela ngibizwa ngoba Gumbi yabo so baba Gumbi yabo ubona nto zethi ubaba Gumbi wale nalo lento enhle le yini nalena uyibona umfana wena yini lento enhle le baba Gumbi wena sazi incwadi zamantombazane yini lento kanje heyibo wena uyibona ubaba Gumbi nje ithi ngani awumana mangene Westville ngithi ngani awumana ubaba Gumbi wena ubaba Gumbi ngiyahlekisa labo ithi mina bade bami usefikile ubaba Gumbi yabo lonto niyazi ubaba Gumbi ingane ibamba la izinto la idedele la ingane ehleke ijabule kube mnandi bade bami niyazi sengifikile bade bami uzoba mnandi yabo lonto manje inkinga yini ke mangisafika ngisuke ngakabe right yabo usuthi bangijabule bafuna ukukhulumisa bagcwala endlini yami yabo nje angibafuni ngikhipha kwasana endlini ngifuni lutho yabo ukuhamba insuku mhlawumbe after 14 days yabo sengiright bone ngami ngiqhamuka ngihlala cha ubaba Gumbi right awazi ubaba Gumbi ngithi mina imani bade bami ningangibizi kakhulu ubani ke ozoba umfazi kababa Gumbi kuqala waniyazi ubaba Gumbi dinga abe nabafazi nesithembu yabo lona ungafuni ukuba umfazi kababa Gumbi benu uyazazi la ukuthi usixakekele nje ubaba Gumbi ubaba Gumbi udinga phela niyazi njengoba ngifikile la ngizojabulisa izingane nami ngibizwe umphathi wejele weWestville ukuthi ngizojabulisa ingane ngibambe la ngithinte la ijabule ingane ithengele ubaba Gumbi drink yayizwe lonto la ukhuleka ubaba Gumbi khuleka ukhona nje ofikayo nje oqondile nje khuleka sokuhlangana yabo abangikhulekayo okusho sejele empezini indawo ngasini njengoba mawungena ejele kubhalwe ngamagama amakhulu ukuthi hluza ingqondo hluza ingqondo mawungena ejele okusho ukuthi ijele indawo abusive kodwa efundisayo ekhulisayo mangabe umuntu uyafunda uyakhula kuba khona okubambayo yabo njenganami njengamanje angilifisi angilihaleli impilo iyamanse ave kubuhlungu ukuthi professor uyabo nje ngizobahleli kanje mina nawe manje uyabo kusuka la uza la ngihleli khona mina indlu yethu le njengoba kuyindlu yethu lena inombhede umbhede wakhona uyitezi une-toilet la ube nosinki i-toilet angizobona lethu singanani futhi isinkulu kwasengivula ngaka indlwana nje encanyana engaka uma ungena nje la endlini ungenele i-toilet nale i-toilet inkinga phela ayikuthi uhlamba ikhonto ehlukanisile ukuthi i-toilet leli njengoba kuvulekile umbhede la uhleli khona wena umbhede ngala i-toilet la uvulekile yonke into mama sidla ukhona oxone i-toilet angeke ize manje
alikho elinye ithoyilethi la ngaphandle kwayithoyilethi esendlini yenu. Indlu nendlu inethoyilethi phakathi. Ngaphandle kokuthi senizophuma mhlawumbe niyohlala makusayisemini ngoba ngo-2 past 2 niyavaleka. Senize nibonane ngakusasa ngo-4. Ebusuku umuntu uyazi sabantu siyaphila siyadla nani. Uyathoyiletha khona la nempilo esiyiphila lapha ngathini ijele lisuke likhanda inhliziyo embi ukuthi uyiyeke lempilo. Ungaphinde ufise ungena from the start siqala nje phezulu ungena nje siyazi. Ila ubona khona ukuthi ngisho iphunga lomhlaba liyashintsha. Iphunga lomhlaba nje liyashintsha. Yabona iphunga esiphefumula la alifani naleli phunga leli. Ungena nje lapha phambili egethini lakhona yazwakala ukuthi ngangena kwenye indawo. Ungena kwenye indawo nje lana okay kuyabanda. Kuyabanda ngalendlela ukuthi le jacket oyigqokile ayikho. Kubanda ngale ndlela. Zibuhlungu ingubo zakhona zombaza. Zibuhlungu. Zincinza lokhu zihamba lokho ukuthi ukampoko. Lengubo esigoqwa ngazo ilo sidala ugoqa ama-fridge. Izingubo seyincinza izinto ezihlabayo. Yabona nto mase kuzoba yipoti zeleda ileda le nawo lamaleda lawo esithi le taxi yemoto lebandayo. Uqhitsi lakhona mhlawumbe lingaka siyasinda manje. Yabona nje kuqala number 1 siqala la Professor asifani ngithi uyazi khona bayithanda khona bangayithandi nje bahlala eminyango. Le ngubo senimbathile naqeda ngazo khona indlu enihambayo niyoyibeka khona ziyombondelana khona ziyombondelana usuku nosuku kuyaboshwa abantu. Usuku nosuku kuboshwa abantu. Ningena nje kule ndlu le enilanda yona ingubo. Kuba nzima ngisho ukuyimbatha le ngubo into oyibone lapha phakathi nje kuqala. Into ozofika uyibone lapha phakathi. Uyangena eselini sedlula isikhathi sokudla ulambile. Uyabona ithoyilethi leli bese kuba khona into ewugqenselela enamathele ithoyilethi ukudla kubekwe lapho. Yezwa yini? Uyabona ukuthi sekunalento le eqinile la ngaphezulu. Ubona ipharishi moliphekile laselahlala liba nani lento esuse ngaphezulu. Ungwengwethi. Liba naleyo nto ke ukhari. Onjani ukhari? Inkinga kakhari. Inkinga kakhari ngasivu bekuthiwa ngobhushu ilo ikabishi lakhona. Lizamba lakho lathi libethiwa nje. Yabona nje ukudla ukuthi akunampilo akukho health akukho right. Vele ukudla wejeleka akukho right kunamaphilisi. Ayizwe nje awukwazi nje kwaba right. Uze uqale ubone ukuthi kwangconywana mawusungene wezivili. Usuyifisela wena uthi ngconiswa ngisewezivili. Ngento ake i-worse than everything. Unakho konke. Indlela ijele elinzima ngayo. Ijele nje linzima nendlela ukuthi alijwayeleki. Into engajwayeleki. Ujwayele ukuboshwa kodwa ungena evenini ngemuva. Uhlala phansi. Uzwe inyembezi ishisa igcwala amehlo. Ulazi ulijwayele. How much more ungalazi? Ungangitsheli ngabe bangalazi we sesivelele we bayakhala. So wisilile ngathi kushoniwe. Umuntu ongalazi jele. Ngoba liyathusa. Ongakazi ungenelona nje liyathusa. Izokuthusa ijele ungazi ungenelona.
Nimba abantu ozobafica khona behleli phakathi. Manje angeke umfica right umuntu omfica hlele ejele. even emqondweni balimele. Uhlumeze ngeke uzumfice right nje abantu uzomfica nje phakathi. Uzosaba ngisho umkhulumisa ngoba ngisho ihlo azokubuka ngalo liyakhuluma seqedile engakuvuli umlomo wakhe seqedile ukukhuluma nawo. And futhi azokutshela yabo angaqala ngathi angavula umlomo wakhe nawe uzoba nenkinga. Uzoba nenkinga. Uzoba nenkinga ngempela. Ungahaleli nje ungene ejele ungafisi. So kahle kahle le nkulumo ethu obisiphumeze yazofika la ibikade isekutheneni ijele ngelabantu ababodwa. Ubuchaza ukuthi waqala ukuboshwa kade nintshontsho chocolate. Yes. Kwaseke kuyakulandela. Nakho usugwazi umuntu uhele ejele. Yebo. Nakho futhi ngishuna nabangani bami futhi lesekwini ngingena shoplifting futhi. Yayizwe lonto. Sihamba sitshontsha izitolo ingubo. Yayizwe lonto. Nomkhulu wami sosiphumelele Ndlovu. Umisi wesivili. Owamodela ejele waphuma umisi wesivili. Waphuma umisi wesivili. Into nomlando obheda kanje. Yebo wena. Hayi. Lapho angishode ngalutho ngi-right ngiphilela kahle nje. Into zami isa-right. Hayi siye ngosuku lokuqala siphumelele ngolesibili siphumelele ngolesithathu. Ayolesihlanu mina angazi ngathathwa ngalo. Uma ngizoboshwa mina ngizoboshwa kulesihlanu. And wazi ukuthi uma uboshwa kulesihlanu ngomgqibela wenkantolo. Ngosonto wenkantolo uzuye ngomsombuluko. Makuyi long weekend uzuye ngolesibili. Uhleli nje. Uyabona ukuthi usuhleli nje eminyango ubona usuku lidonsa. Uyacabanga la uhamba khona ujikela. Ukwazi ukuhamba ene konje ukhiwe la kuvaliwe. Umngakanani ukhiwe uvale la. Inkinga yakhe into othi moshawa ngayo. Ubona iyalima ukhiwe umngaka. Ukhiwe omkhulu. Bayasuya umsinde ngisho umsinde kwayena lo awupheza. Hayi ngingene ngahabhu ngiphumelele nomngani wami icathula engangithathile. Ulwethu awudlali ney'ngane. Ulwethu straight. Ngingene ngawulwethu. Ngaboshwa ulwethu. Ulwethu udayisa izinto ey'bizayo. Ngithatha amapheya u-3 ecathula. Kodwa ayi-1150. Again la uSeptember ngolesihlanu ngolesithathu ibirthday yami yazalwa. Mangifika enkantolo address confirm address yami 7 days wesivili. Ngahlala wesivili anhlale ngolesithathu umngani wami wangilethela iviziti ukuthi birthday yami. Lazange nomngani wena mngani obe right kumina loya. Weza uzongibheka wesivili. Ngathola lo visitayo ngosami ngakwazi ukuthi ngidayise into zami nami nje ngijabule ngisejele. Manje ijele abantu ababodwa. Wayena umngani wami lengitshela ngaye. Shoplifter estressini. Uhlezi eboshwa. I-shoplifting yangenza ukuthi ngiyeke. Imnandi kodwa uboshwa njalo. Imnandi yona imali yakho niyashesha impela ikhona kodwa uzoboshwa njalo. Akupheli isikhathi esinganani uzoboshwa. Okungangokuba wathi uma ezongilanda ngebheli nginebheli ya-R500 ewesivili. Wathi uwarranti hayi bokoda uzomlandelani umyisaphi. Hayi uyamazi uswangene njani lo muntu lana. Uyamazi ukuthi uyabo kwathi makuthiwa khona nomfundo oshonile esectionini yakhe la ehleli khona. Ngangitshela uyena uba indlela naye ayengene yiyona. La ngampela sathi sihleli nje esectionini yosuku kungena u-109
ngofaka ibuko khwa. Thina umfundi yabiza umamini ngihambe ngiye-office ngiquqe. Hayi angiboni ngibone valokho uwarranti endlebeni. Azonto hayi hambe nomfundi ukhululeka hayi. Uwarranti kahle akafuni wena. Kukhona amfunayo ngoba engitshela la endlebeni. Kanti hayi uwarranti wayetshela uwarranti lo munye ukuthi bengiyitshela ukuthi mina ulo usushonile. Le ngane ayishonile ayilele nami endlini. Yezwa. Belikhala isi. Ngathi khona into engihambayo. Kubuhlungu amathambo. Ithi mine kahle la safika sigula uzoba right. Bekezela u-arrest. Bekezela. Uzoba uyabulala u-arrest. Kahle. Bekezela uzoba right. Yabo lonto. Wawuqala ulele umbhedo phezulu. Wasizi phansi. Ithi mina hayibo uzolimala. Hayi ngeke uyashawa lo sona kodwa hayi ngale ndlela. Le yakho yini manje sikususa phezulu ziphansi. Hayi ungayinto yenzayo ngivuke ngimqubule ngimbe phezulu. Ngisabonga kusasemakuza nje wala ngifuna ukutshela ukuthi angisaphile ngilendlu mina. Wesivili khona indlu othi mawusafika ehlala abantu abano-arrest. Yabo lonto ushaya insuku zakho ziphele ubese-ke usuyahamba uyohlala nezinye ingane. Uba into ozenzayo uma ushaya i-arrest. Umuntu engasamshaya i-arrest angiyayibezeleli ukuthi ayibuke lento oyenzayo. Angiyayibezeleli. Thuya nokunye ku-arrest. Unye into eyelo. Wema Angwangitshela ukuthi angiyazi lento ugula into ongakazi wayibona kwazala umakhulu baba wakho. Ugule. Uphalaze uphele isisu sihlangane nomhlane. Awudli 7 days. 7 days full awudli. Unzima nje ukuphuza amanzi. Ukhale ngathi ungaphuza into eshisayo. Usetheleke lapha yani. Nento eshisayo uzoyithola ekuseni parish. Neti after that ukudla kwespoon uphuthu oluhlaza ungavuthiwe ngothu. After that uthulala sibonana ngakusasa. Wasingana abantu ithulu. Ngabatshela abantu singina yibo ubekhala esikonto emihambayo. Uzosikonto emihambayo ngaphansi mina ngimtshela ngithi akabekezele. Nazi safika sigula kodwa sabekezela. Sayisaba right. Wasuka phezulu ziphansi. Ngamthatha ngamtetomisa ukuthi agibele phezulu. Emva kwalokho wasifika du. Azange sakhuluma. Anto sumehlule. Ngoba even ukumsusa wamphansi ngimyusa phezulu. Azange libele ekhuluma into elibele yenze ngigolozela enzani. Ube wenza inhliziyo encane arrest wenzana nje yabo udlame. Kodwa azange wayese down. Ngamthatha ngibeka phezulu ngoba wayelula nje. Ngamthatha ngambeka phezulu. Nayo ezama ukuyigibelela. Ngathi mina ungalali phela ubheke phezulu ngoba umphakathi uzophuma ngamakhala. Ongcono lalo ubheke ngeside kanje. Yabo lonto. Azange ngiphendule. Ngambona nje mina elibele elithulele evula amehlo. Kanti ukusho ukuthi mina ngangakwazi ukubona umuntu ongasekho emhlabeni. Yabo mhlawumbe wathelala embhedeni mhlawumbe waphuma umphefumulo elala kahle. Ngoba nje wayesesulethe. Ngikhuluma naye nje mina uyithulela uthe ngizongolala ngesayiti wamsalala ubheke phezulu ngoba azange aphendule ngathi hey osingimnike mhlawumbe lento nebeyizwa iyehla iya ngokwehla. Kuba nzima usakhuluma osingimnike. Ingozi u-arrest. Ayibo ingozi kakhulu ngawekini. Wakubuhlungu iqolo. Ubuhlungu ungazi wenhliziyo. Ibo angazochaza ngithini. Kuyinkinga nje. Into engayikhalele nje omunye umuntu ongakaze. Uke wakhuluma ngendaba yokuthi maniboshiwe khona abantu abasuke bekhala abakenywa izinto mhlawumbe abaphume abasuke bebulele zonke lezi zinto awusixoxele nje
iy'khawu okwabhekana nazo nabantu abakanjalo, usitshela ukuthi uma usukhuluma nawe uthi kusuke kade kwenze njani, usuke kade bonani? Yabo, khona nje enye intombazane ngangisuka nayo e-CR. Mase sifike kwezivili siyohlala endlini lesiqala sihlale kuyona, yabo. Olibele ebusuku mase silala bele ekhaya sithi, hhayi ngangingaqondile kwangayona inhloso yami, mina ngangikuthanda uwena ubungihlukumeza, uwena bese ungishaya, wenzani uma ngangithi ngiyayivikela, ngangazi ngizokubulala yena, yabona. Kuba nzima, siyasaba la sokukhuluma nomuntu osuke ekhuluma lezo zinto lezo, yabo. Asazi ukuthi yini le ayibona nani, asimkhulumisa senze iso siyamyeka. Mase sixoxa ekuseni simbuza, oyindaba mfethu, ebusuku yazi uyakhuluma kanje kanje kanje. Uthi hhayi mfethu, usuke ulo muntu lo osuke umbulele, uyena osuke ekhuluma nawe, ekubuza imibuzo, ukuthi umbulalelani, ngenzeni. Awusuke ungithatha umphefumulo, hawu kodwa sithando sami yini, waze wangibulala ngampela, ngenzeni kuwena? Ebingekho enye indlela obungenza ngayo nokuthi uzongibulala. Manje bavele bakwazi, hayi, yabo, umuntu ekhaya, hayi, umuntu ethi uyathuka ukuthi ubona lo muntu lo, yabona. Bonke nje bayasho ukuthi kusuke sekulo muntu lo, njengoba kuthiwa uma ubulele kufanele ugeze, umgeze umuntu, umsuse kuwena. Ingobani? Ingoba uyamphupha, wena uzwe ngathi uyamphupha, kanti usuyefikile ngampela kuwena ezokubuza ukuthi yini, ungazongibulala mfethu, ungibulalelani, yabona, ngenzeni kangaka, azongibulala. Nabanye-ke esihlala nabo bake basixoxele, umuntu asho ukuthi uyahlupha umuntu wasekho emhlabeni ombulele wena. Uma umuntu umbulele wena uzobuya nje vele njalo. Ingakho kuthiwa kufuneka umgeze lowo muntu. Okusho ukuthi umuntu ufika umbulala, mhlawumbe amaphoyisa mpintshela eduze ukuthi ugcine ungalitholanga ithuba lokugeza bese kayakubopha. Uba nenkinga, ejele uba nenkinga. Yabo, nje ngoba sikhuluma yaze wangikhumbuza mfethu, ukhuluma ngompintshela ekhoneni. Khona omunye umfana besihlala naye ngale we-MCA, waxabana ne-India kuthiwa uLloyd mfethu. Babexabana 1 2 3 1 2 3, aligwaze ngale nje igazi, ngoba igazi ligcwele kuyena la, yabona, lithi tha, igazi lomqala liphuma kabi, liphuma ngathi umpompi, ngathi ishawa, indlela liphuma ngayo, lithele ngayo. Wathi uyabaleka, bamjaha bambamba. Amaphoyisa athi hlala la, yayicabanga leyo nto, uselele uLloyd usethule, useshonile. Bamthatha wathiwa, uyambona ngumbulele, hlala eceleni kwakhe, mgade. Mhlala wena umgade ukuze kufike abantu bedumbu bezomhlola nani, ubatshele ukuthi wena umbulele, umgadile. Umfana omncane kanjani, ngampela wahlala wamgadi, waze bafika le bantu bam-check-a lo mfethu, waze wahamba, bamthatha naye bambopha. Kuze namhlanje angikaze ngimbone, kade aboshwa imeda. And-ke uhlezi wazi, uyabona leyo meda leyo ufakazi bayo ubani thini. Inofakazi, ave inkinga ngemeda enofakazi. Ayinkinga, athi engcono ile engenafakazi ngoba ile angekho umuntu ozomela lo seshonile amkhulumele. Sina la bekufika abameli nane bezosilanda ngosuku lwenkantolo, besibe ngisho imali, yabona, ukuthi sibheme sibe right, singene emotweni sihambe senkantolo siyofakaza into esayibona yenzeka. Babe bangishithi la nto, babhenya amakhephsuli, angithi amakhephsuli umoya wawufuni, ngoba bayachaswa kanje, ufuna le umboza. Babe bangishithi la Lord ukuthi umboza. Lo mfana nje wayibhulishi le walwasungula, angazi indaba. Waze wamgwaza emgwazela ishithi la kwambulala.
Kuthiwa wayengaqalekile kodwa. Angazi ngoba phela bafanele bashiye imoto. Kodwa lana suka ibe ehlele ngaphakathi engaphumi. Wazwa efuna ihithi kuLloyd ngenkani. Yabona uLloyd libe legoloza aye naye goloza. Ngoba uLloyd into yamqeda amandla esemgwazile yamfethu. Waphinde wamjaha. Esemgwaze la wayagijima ubambe inxele. Azange afike ukuthi kakhulu wawa phansi washona. Nibuka zonke lezo zinto emgaqweni. Hawu. Sisasihleli nje kamnandi. Khona YMCA nje ojantshi ngale phansi. La unqenqema mahlelo unqenqemeni sinqikile kanje. Ungena wayobhuti bahambe bebuka bahambe bojika ezansi. Bajika ezansi at least bambone into abamfunayo. Abantu abangabhemi. Hayi babuye beze. Bathema bembona mase befika ngakuyena nomfezi lo ababuzanga elangeni. Ababuzanga. And lo ngathi babesho kahle ukuthi lo ngesimdubule siyomgwaza somhlinza. Hey. Into abayenza ngomfana ehleli kanjalo phansi. Abantu siwashona ise. Ihleli ngezingase enjani. Into abayenza kuyena. Ingakho ngisho ukuthi nje isikakhulukazi engikhuluma la ngizama ukubonisa izingane ezikhulayo ukuthi zibone ukuthi kule mpilo le uma ngabe ukhetha le mpilo uyimbela ithuna uphila. Uyayigqiba wena uphila. Vele sonke soshona emhlabeni. Kodwa ngendlela eyiyona uNkulunkulu asibekele yona. Hayi ngendlela yobuhlongandlebe. Indlela yobuhlongandlebe ikhambisa ngendlela engekho right. Ubona izinto engaphezulu kwakhe engafanele uyibone. Wenzeka izinto engaphezulu kwakhe engafanele zenzeke phambi kwakho. Ufuna ukuyiphatha. Njengoba kusho ukuthi uma utshala uyavuna. Uzovuna ngempela. Ukuvuna uzovuna ngempela. Manje ngiyayicelela nje bakhaya kusame enganeni. Usuphumile kulo 1 year 6 months. Waphinda nodibana nentombazana oyigwazile ukuhlalelana kwabanjani? Yabona uma ngikhuluma nawe nje bese ngiqamba mama ngasabhemi wayishintsha impilo yakhe. Futhi wamlungisa. Usabhemi wayishintsha impilo ngithine nalokuthi abangani bami bemtreatnisha la ngaphandle. Wabona ukuthi ayingeke ngiphilele lento le. Akasabhemi nje ngathi ngagcina umbona ngamehlo enyama. Angisamazi. And nami ngasayina ngingaphakathi ukuthi ngimenzele lutho. Ngoba ngingimele bele ngizophila nempilo le. Usulu lodwa nje linyanga uhlele ejele. Olodwa usuku uyayidela indaba. Wema awu lahlisa u awuyabona ukuthi kune yonke nesikhathi sakho unosuku ozwelayo ukuthi ngiboshiwe. Khale iminyembezi. Kunesikhathi esifikayo uzwe ukuthi usinde nale uniform yakhona. Lengubo zakhona ezodohleza uyigqokile. Uyasinda ejele. Ngiyakuzwa ukukhuluma ngendaba zokuthi uma usuboshiwe umzali uyadingeka kade uyiphethe. Uma usudlwenguliwe umzali uyadingeka kade uthi wena uyiphethe. Ngabe sikhona nesigameko sokudlwengulwa kwabhekana nasempilweni yakho? Ya sikhona kakhulu sikhona. A big time sikhona. Kwakwenze njani mhlawumbe uma ungaxoxela umbukele ekhaya ukuze mhlawumbe wonke umuntu ezoyigada ukuze angagcini mhlawumbe etholana nesimo njengaleso? Ngangihamba khona sengiqale ukuba ihlongandlebe. Ngihamba ngasekhaya ebusuku. Omunye umfana wayelibele ngishela nje yabona lento esuyangithanda nani. Ngingamfuni. Yabona yonke. Ithe ngolunye usuku ngihamba nabangani bami. Ebusuku siphuma uyobhema insanga. Baqhamuka. Isibabazi wangasekhaya ukuthi
iy'gebengu zendawo nje, o-abusive bendawo. Wangibiza ngafuna ukuya kuyena. Emva kwalokho weza ngathi ngikezwe ngami, angazi ini le indlela. Mina ngibone indlela ini. Abangani labo osuke uhamba nabo bathula du engathi bashonile. Bathula engathi badutshuliwe. Akabe sebakhona ozoba i-backup yabo. Noma ubani uyibhekela yena ukuthi kungabe yimina. Eish. Ayibo. Akayibonele naye. Ngayibonela ngempela. Wazi wangisendlini yakhe ngenkani. Wafukalana nami ngenkani. Ngamdinga umzali wami. Ngamdinga uma ngoba ekugcineni uyena owayesehamba ephuma emnyango engithathe nani ekhala mina imbezi. Ethi uyabo kodwa nofuna. Mapha mangami. Ikuphi mina engizokutshela kona ukwenze. Yazi kungamnandi ukuthi uyingane yami ngitshela into. Wena ubone ngathi mina ngazi nginomona ngawe noma ini. Mina ngizobona nomona kanjani ngawe uyingane yami. Uyimina ungikuthwalela 9 months leswini. Ngakuletha emhlabeni. Senginomona futhi. Yabona namhlanje sami sineminyango nani abameli ini ibhedlela nani ureshiwe mawucanga ngenjani mina. Mina ngizizwa kanjani. Njobe ukhala kanje mina. Ukuthi udlenguliwe. Akukho mnandi nofuna. Ubuhlungu. Wazi uma wangiqalekisa wathi mina nomfundo ngifisele ngathi ungaba nengane intombazane. Ihambe exactly enyathelweni zakho. Yenze nje kwade wenza khona uyozwa ukuthi ubuhlungu kanjani. Ukuthi uyalala awazi ngane yakho ukuthi kuphi. Awazi ngane yakho ukuthi idleni. Awazi kwenzakalani ngengane yakho. Ngiyafisa uNkulunkulu akuphe ngane intombazane. Yenze izinto ozenzayo ukuze uyozwa lokubuhlungu engizwayo. Manje mawucabanga ngoba umfana wakho uboshiwe ngecala lokuthi kuthiwa udlwengulile. Umsolo wecala lokudlwengula. Awucabangi lento ukuthi siwumkhokha? Ngangisho ukuthi ngifuna umbuzo uma ukuthi kukho konke emaphutha nami nani yebo ngiyavuma. Angiphiki. Okusho ukuthi yena wayengifisela lokho engangikwenza mina. Lokho bekwenziwe yimina. Still safisa ukuthi nengane zami nazo zikwenza. Okusho ukuthi kona angifisela kona empilweni. Kodwa wayekhulunyiswa ubuhlungu phela umzali. Ayikho umzali ofisa ukuthi ingane yakhe yabona into ekukhuzela yona. Siyayibona manje. Ngoba usemgaqweni kanje. Ngiyayibona. Nanakho manje ingane yami iboshiwe ifunda isikole isalamu sikaNkulunkulu ngomntwana 20 bese hamba ngo10 toes enyawo. Ubese agqoka isikhinda agqoka isikipha esidabweni ngokuthi uthuna 20. Nakho namhlanje uboshiwe usejele. Mele uhambe uyombheka ejele. Kunzima nje ukuthi ngombheki. Uma ngiqala ngicabangi iprofesi ngobuye loba ingane yami ekuhlungu ubuhlungu kakhulu. Ngiyazwela. Awungathola ithuba lokukhuluma naye nje la. Ungathini kuyena uNdodana? Ngiyambuza ukuthi mfethu engakaze abe nentombi nani esitejini sakho ufunda ukudlwengula. Engazange abe nentombi.
engakaze wabe nentombi. Eqala ngicabanga ukuthi efuna ukwazi into ekuthiwa ucansi nani. Walazi ngokudlwengula abafana. Kanti umfana lenganalala naye. Ingenza abafana. Inkinga-ke leyo kanti futhi kuwesi-ke makunjalo kakhulu. Yize nakhona kwentombazane kusuke kunzima. Ufile lo mfana lo. Yabo labo bafana manje ukuthi akuyena umfana wethu ubabulele bephila. No. Izobalandela lento impilo yabo yonke. Ufana nomuntu obabulele. Because njengamanje ukuthi basebancane abakazi kwenzakala nempilweni zabo. But as bazobe bekhula be-understand beqonda izobabulala big time lento le. Ubabulele bephila ngqo. Ubanike ithomba abangasobe bayikhohlwe empilweni yabo. Sokungcono nosejele-ke makunjalo. Because empilweni yami ngikhulumile nabadoda ekadlwengulwe emancane afile. Ayikho into oyikhuluma nomuntu wesilisa oke wadlwengulwa emncane. Usukumbulele straight, khuluma nomuntu ofile. Angisho ukuthi kungcono kwentombazana. But ngokukhula naye umuntu agcina sekwenza yize kumlimaza trauma yokuthi mayelele nomuntu wesilisa vele acabanga into eyenza kuye emncane. Kusinda kakhulu kowesilisa. Hayi kusinda kakhulu. Hayi kusinda yakho, hayi ubabulele mfowethu. Mayikuthi wakwenza ngempela. Mfowethu ubabulele mfowethu lezo ngane idinga nje counseling enzima kabi. Engingazi ukuthi uyovela lapho umuntu angakwazi usakhulume nazo lento ziqonde kangcono ngoba ziyoyihubha impilo yayo yonke. Zingagcina nazo seyigcinela ngisho idakamizweni, zigcine ehluloke ngisho ukuqeda izikole. Mawukuthi wenzile. Makuyikuthi ukwenzile. Yingakho kuthiwa you are suspect until proven guilty. Umsolwa kuze kube uyahlonzwa ukuba ngempela ulenzile icala. Ayimanga ukwenzile ngempela. Ayimphikeli. Kodwa ngisimanga ukwenzile. Ukufaka isikole nje lapha nomfundo nje emphakathini. Ayiqonywe ingane yomfana. Yeah, iqonywe. Shela mawingane yomfana, shela qonywe. Mina ngiyayifaka leyo nto mina ebafaneni bakithi. Nami ngihlezi ngisho lokuthi uma ngabe ingane yomfana mfethu shela. Khuzwa nje shela. Shela ukhuzwe. Kwema kabe kunzima ukuthi wafele ngesandla sami. Kodwa ngithi yonke into ine state sayo. Wonke umfana kunento azoqala yethu mangabe esomfana ashele ngeke usumfana vele usuxhumene nje ukuthi ngidlwengula. Ukwazi. Kuthi isilwane lapho wena. Awuyena umuntu. Ukuthi wena udlule ngisho isandla sakho wadlula ngisho ini wacabanga ukudlwengula. Obunye ubulili ke kuwesike. Hawu. Hayi. uNkulunkulu yena wazi ukho konke. Hlezi ngisho. Yabo mina uma mncane weke wabamba ama message ami ka WhatsApp nomfana wakhe. Shuthi wavela ngene einkulumeni zethu. Wafika ngikhuluma wonke amanyala lapha na. Ngithi shela ngifuna umfana oshelayo. Wangifonela uma mncanelwa ethi ngimdala kangaka yini engikhuluma nezingane. Ngamtshela ngathi hey akekho umfana engizomtotosa mina la ekhaya. Umfana akashela umfana ahlukumeze kamqhaphaza amantombazana lapha ube indoda shela mawumfana shela mawumfana nje shela because sibalekela zona izinto ezinjengalezi ungagcina usumphikela uthini umuntu esingayazi intombi yakhe yayibona into leyo intombi yakhe umuntu ngazange eze ebe ngisho nentombi uzophika uthini ngempela ukhuluma uthini
phela sange ube ngisho nentombi wena. Ungani? Abafana behlupha ko-16 years, 15 years. Behlupha ngey'ntombi. Wena uzube na-20. Ubuwenzani usuka lesikhathi? Ukuze uhlele endlini ubona iy'ntombi khona endlini. Eish. No mfowethu yabona iy'manager lezi asidedele ingalo yomthetho idlala indima yayo. Asisupport umuntu. Asigxeki umuntu. Ingalo yomthetho ayingenelele. Mase ngabazali kanje kusokumele sime phakathi nendawo, phakathi komuntu ohlukumezekile, phakathi komuntu othi uhlukumezile. Bonke sizobancelisa. Ingalo yomthetho idlala indima yayo. Okumele aphanishwe. Abuye eseshintshile ingqondo, eseyihluzile ingqondo yakhe njengoba nisho ukuthi kubhalisa ihluza ingqondo. Uma ukuthi akakwenzanga futhi akakwenzanga, ingalo yomthetho yona ezombuyisa aqhutshwa kokuphila. Sibongile mfowethu ukuthi uzoba ingxenye yohlelo lethu. Abantu ke bakujabulele kakhulu ukuthi ama episode yakho ayafundisa kakhulu einganeni, since wena uzibethela uthi uma wakho wakwenza konke okusemendleni yakhe ukuze uzoba intombazane enempilo engcono. Kodwa ke ngizimo uzomhlaba nokuthi mawuyingane usukwenza into ungazi ukuthi wenzani, wagcinela ngempela usohlangothini olwrong lempilo. Akugcinike lapho, kodwa lento ihambe manje ezayo affecta ngisho indodana yakho manje esizithola isehlathini manje. Nekuthi mhlawumbe kuba ukhona njengoma wayeduze kwayo kwangeke kube nje. Kwanawe kunzima ukuthi ungambethela uthini ngekho into oke wayikhuluma naye. Understand le nto leyo. Okusho ukuthi umama lento ayeyizama ukuvikela wena, wayengavikeli wena kuphela kodwa wayevikela ngisho isizukulwane sakho. Lento eyenzeka njengamanje abazali bakhuza izingane. Ngoba esuke ekukhuza njengengane akakhuzi wena kodwa uvikela ngisho izizukulwane zakho ukuze nawe ngoba ekhuza wena uzokhuza izingane zakho ikhuza izingane zazo. But once konakala kuwena futhi kuzokonakala yonke into esivela ngaphansi kwakho. So abazali basuke ke bekhuza from leyo angle leyo. Siyabonga abazali abasupport uhlelo, siyabonga nangendlela afethu abakusupporta ngayo abakugqugqumezela ngayo ukuthi ubuye lapha njengoba ubuyile namhlanje. Bakholwa kakhulu ukuthi kuningi abangakuthola kuwena ukuze kusinde izingane zabo. Baye bethi ke ukufa kwempilo yomuntu oyedwa angabe sekufa isizwe sonke kodwa akuvuke isizwe sonke ngaye. Siyabonga. Angazi noma akhona amazwi okugcina ubungafisa ukwasho sesigoqa nje. Yebo bazali, engakusho nje nani ey'nganeni nikhulayo, ngiyacela ukuthi lokho engitshela khona nikwenze nibe yingane ezinhle kubazali benu, nijabulise abazali benu, nifunde niqede isikole. Umzali wakho akuphi ukhiwe empilo, ungayiphathiseli impilo yakho ngesandla sakho. Uma ufuna ukuyiphathisela impilo yakho ngesandla sakho uzohluleka. Uyahluleka, akekho owake wakwazi waphumelela mayiphathisela impilo yakhe ngesandla sakhe. Njengoba umzali wakhe esuke ekutshela ethi ngiqale ngawo manje ngimntaka ngaka, lokho engikhulumayo angikuthathe senje ehlahleni noma kuphi. Ngikhuluma ngento engiyaziyo, into engitshela yona into eyona engiyaziyo. Mawulalela uzophumelela, kodwa uma uyihlokandlebe uzophelela la emgwaqeni. And ukuphela kwakho emgwaqeni ngiyakudabukela. Emgwaqeni uyadlwengulwa, emgwaqeni uthuka abantu, uyashawa uyihambela. Unokuswela umuntu wakubambe akushaya usubamba inkunzi ungayibambanga. Unokuswela ugwazwe ulelwe uvuke ngummesi. Umuntu ebanjwe inkunzi engazi uyibanjwe uba usehamba elimaza nomba. Ayikho imfundo la emgwaqeni akukho right. Abukho ubumnandi la ngikhona. Myself ngifisa usizo ngiphume la ngikhona, ngibheke impilo yaphambili, ngilungise ikusasa lempilo yami. Ngifisa ukuzalwa kabusha ngibe ingane ngikhule ngilalela abazali bami. Namhlanje ngiyayisola njengoba babesha abazali bami. Akusekho ukubuyela emuva ngibe ingane, sekuqhubeka ngiye phambili ngibe mdala ngize ngishone. Ngiyacela ukuthi lokho engisho kunina nikuzwe, unifundise, unikhulise ngoba la ngikhuluma ngami nge-reality life yami, ngento eyenzekile, hhayi ngento engayizwa. Lento engiyikhuluma la into ebiyenzeka kumina, hhayi komunye umuntu. Angikhulumi ngamanga, into eyiqiniso. Into efana nenoveli uma ufunda incwadi. Inoveli into esuke yenzeka ngempela.
nami lento engitshela yona into enze ngampela. Uma ulalela uzolalela uzofundiseka, uma ungalalelanga uyayibona ukuthi uzogcinela kubi kodwa uyayisola ekugcineni. Ngikhuluma nawe ungazi, awukazi ungibone kodwa ngithi ngikwelinye ilanga uyayisola. Uyongikhumbula mina ungangazi, ngangikhuluma nawe ungangazi ungakazi ungibone. Ukuthi ungalaleli ubuhlongandlebe bunempumelelo yakhona. Ukulalela wenze into efanele uyenze, ulalela abazali bakho, uthola ukhiye wempilo yakho wemoto, owumuzi, uphatha impilo yakho kahle. Ngiyabonga abazali nangingane. Nina bedlodle nophapha ekhanda kamenzi indaba lelo muntu omemeza athi akhalela ukuthi igula likaJama lichithekile. Nina bakaMbhudu Bomvu njengegazi, nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo lemhlabele embedule, nina bentule ebande ngodonga kwela kuthi kabheka uZulu, nina bendla mhlathi kaMayekisa phansi engcobo uZulu luyaduma liyazongoma. Awu madoda le abomnaka nememfombazane nemajaha siyabingelela le Nkoswatini, sibingelela kabike manje abasibingelela nje sasincenga. Igama lami nguProfessor Ngwamkhize, ngidabula phansi kwaNongoma esigodini sapha umthetho asohlangothini lakaMandlakazi. Mawuqala ukuba ingxenye yohlelo lethu lokuchungechunge le How I Ended Up in Drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele MPTV1, silanda abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni. Lokho suke sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi. Uma umuntu wesifazane uwele ezidakamizweni usuke uzibela ithuna, usuke uzibeka futhi emathubeni amahle kakhulu ukuthi ugcina udayisa ngomzimba, ngoba iyona kuphela into ebaseduze nomuntu wesifazane ukuze athole imali. Uma ungesilisa usuke uzibeka emathubeni ukuthi ubambe inkunzi, uboshwe, ushawe, ubulawe, ukhubazeke noma ubolele ejele. Izona indlela lezo abantu abakwazi ukuthi benze ngazo imali lapha emgaqweni, because izidakamizwa ziyadimanda, ifuna ukubhenywa manje namanje. Konke ke lokho osuke usukubona wena, usukubona la komabona kude kusuke sekuyi-final stage. Kodwa konke kuqala emuva, umuntu engafuni ukulalela abazali, efuna ukuyiphatha, edudana nabangane, engafuni ukufunda esikoleni, eqala ezenza umjida noma eqala ezenza usisi omdala ekubeni esayingane kumele afunde, ejaha ukuba mdala egcina ke manje enza into e-wrong, ezenza umuntu agcina aphelele emgaqweni. Bese kuyaqala ke thina siyamshutha sizofuna udaba lakhe, kodwa konke kusuke kuqala emuva. Lapha wena njengomntwana omncane osuke usekhona esisho ukuthi ke thina sizama ukuvala imbobo yokungena sivula imbobo yokuphuma. Hlukana noqala into enjengogwayi, into ezibhenywayo, because izona zonke izinto lezi engenza umuntu agcinele kwi-MPTV1, okuyinto engeyinhleke ukuba i-guest ye-MPTV1. Sizama ukuthi labo kuyibona sebephambili kube yibona abakhuza abangakafiki. Njengoba bengishilo igama lami nguProfessor Ngwamkhize, ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sapha umthetho asohlangothini lakaMandlakazi. Join membership, uma ungakwazi ujoin membership, into enhle kangaka esiyenza abafowethu ukuzikhule, ucela izingane manje umuntu osekhulile zikufundisa ukuthi ungayijoina kanjani membership. Subscribe button, ucindezele nebell. Ibell kuyasiza ukuthi makhona isiqephu engisiposa yakenqeza ocingweni lakho uthi mawungena phakathi ke bese kusitholela isiqephu sangalolu suku. Sibongele indaba ezitha, sithula isikandaba sendele kaShakela ngenaboya Mageba wena wesilo, madoda ukuthi kuzoba yiwena usihabulisa noma usibhemisa kwelakhe idosha.